Okay, gazi lami, you miss me, I wish you could see me. Ngiyahlanganisa, ngiyaphusha, ngaphakathi kunzima, akulula ukuthi ukholwa amazwi esiboshwa. Please believe me, engakwenza ngangihlehlwa abangani, manje ngiyayisola. Ungidlulisele lo myalezo uma ngabe uwuthola kubo bonke ababalulekile engasoze ngabakhohlwa. Gazi lami, ngicela ulalela. Yeah. Gazi lami, gazi lami, gazi lami, gazi lami. Wesikhumbuzo, mina ngiyakhumbula, gazi lami, gazi lami, mina ngiyakhumbula, mina ngiyakhumbula, eh. Okay mntana, ngicela ungilalele for the last time, please believe me. Ngibhala le ncwadi for ukuxolisa kulokhu engikwenzile bese ngikushiyile, ngabona abanye ngihamba ngesinye ispeed. Now I promise ngizohlala nginawe, angisoze ngakushiya. Yes, akulula ukuthi ungikholwe 'cause ngihlezi nginama-empty promises. Yes, akulula ukuthi ngikukhohlwe 'cause you got full of surprises. You are my lover, I can call you a princess. Okay, mangifunga namhlanje and God is my witness, I don't put the blame on you ngokuthi ungangifili. Linda uthandaze ungayeki wena cela ngezikhathi zonke iNkosi inamandla iNkosi inamandla. Oh, linda uthandaze wena ungayeki, ungayeki wena. Ngithi cela, cela ngezikhathi zonke iNkosi, iNkosi namandla, iNkosi namandla, yebo yona iNkosi na, yebo isinamandla, inamandla. Sesikuhaqile isitha sakho, umshado usuphelile, izifo zihlasela impilo yakho, nomsebenzi uphelile, abantwana belala bengadlile, kodwa thandaza. Nabangane sebekubalekele, engasekho ufuna ukuba seduze nawe, kodwa ngithi linda. Mama, musukhala. Mama, kuzolunga mama, ena hawu mama. Mana ena. Kuzodlula mama, hawu musukhala bami makithula. Mama. Hayi, ngangicela baba, ingwe zethu asencinci, thwele part 2, part 2, part 2. Lalela, umhlaba ugcwele amadimoni, qaphela amadimoni mfana, faka lelingweni. Balekile ingozokushiya emzimbeni, sikhala kanye naye unquma ungane bandla, uthwele onzima umthwalo, phila ngathi usebuthongweni, kuduzulile impilo. Umhlaba lo umhlaba, umhlaba uyahlaba, benyoka lo babechithe lakho igazi, i-check-a manje uphethe usiza, akusekho kusengakusiza, hey kusele manje dengwane, ikhanda ngathi liphambene, wadlala maphunga ifeze feze ifiso zakhe, egazi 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 lakhe, sebenzisa iy'hlahla zakhe, lale endlini enkukhu, unquma ungane khona uzovuka emaqandeni. Imali yegazi, imali yegazi, bengithi ngidla imali yegazi, plus bengchithe lami igazi, lutho umzalo wami umfazi, lonke lami igazi belithi uthwele, belithi uthwele unquma ungane, belithi uthwele, uthwele. Imali yegazi, imali yegazi, bengithi ngidla imali yegazi, plus bengchithe lami igazi, lutho umzalo wami umfazi, lonke lami igazi belithi uthwele, belithi uthwele unquma ungane, belithi uthwele. Isimo simanzonzo ngagabheka izinto ingabi kuvutho ndaba, uzokhumbula phela noma bonga usodinga msebeni afikoledi lixoshile, angishozi mshisa impela ingcweba nakho usecabanga lokuyoshisa edladla lakhe, sibonga noceshana okwazi ukumlawula emvimbe eseyoshisa mabonga isidla mlilo be-email ikaceshana bemthumela yobulala badah basenkingeni bagibele nembila ethuthi on bafuna phezulu ifuna ukuyibambela yona mathupha babulali bokwabo asaziyo zala ngomona bona la emhlabeni bohlaba phansi ngedolo ulinde majaha into esheshayo umdali kuphela ibless ezinye izinto sidinga nomthandazo vuka ndoda musa ukusabela kihlaza ayibo uma ungane lo useyahlanya isibuse ngawo umacaphuna kusala umdali kuphela umehluleli kodwa mafunga ifeze wena uzosho emazulwini udlalele eshozini inceke yenkosi lechithisa igazi usebenzela usathane ufidoti ikoloshe egazi labantu inkosi singakuye unquma ungane mthandazele baba umfundisi uveze imfihlakalo sibonga nomfundisi osesivezele ukuthi lendoda ibiney'hlahla zayo ibiluthiwe nje vele kwalomhlaba into edlulayo sithembe nquma ungane ufunda isifundo yosixoxela abakhulayo imali yegazi imali yegazi bengithi ngidla imali yegazi plus bengchithela. Ubani? Bajita. Kaphazanyiswa yini kusela nje yini isithimba lo? Hayi mfethu, ase ngiphumela ugwayi. Afamba ukuthi ngiphendule. Ah, eyibona hey yazi. Kulalekanga bafethu, yazi ngiphupha kabuhlungu kanjani mfethu. Mfethu, kahle kahle mfethu beyikhala la izolo, eh? Buka amafoni angakanani mfethu. Hayi lutho bolo. Ithe izolo phela kithi lapha eLiverpool vele beyikhala kwe weekend. Namajita ami sahamba lapha. Safika sathola into encane. Swahlumpule khona nje lamafoni. Ya. Izinto bholo lezi idalele izolo. Hayi. Mana nishovi. Hayi izinto lezi bholo ngabe ifanele baba futhi. Hawu. Noma usho ukuthi yini okuyiphupha izolo? Hayi, usakhuluma indaba yezolo. Hayi, yabo ngoba ngingena nje manje bafethu. Uphupha wonke mfethu ududu adaleke enyangeni ezo-8 edlulile yabo. Ama-flop enzeka mfethu yabo. Abuya njengoba enjalo. Manje ngisimele i-danger mfethu yabo this year uzoshuka. Fanele mfethu. Wena mfethu kanje nihamba umafu wayefele. Kanjalo wena kubhazuka ubogada umlomwana wakho yazi. Wena ulokhuluma nje amasende. Yazi into engisuke mina. Ngonqumela amasende akho ngathatha ngiwanika umafunga ayifeze. Engenzele omubi umuthi lo. Hayi kahleni bolova ingaxabani bedlalela ubhazuka mfethu hawu. Hayi uyabheda lo. Kanjani isho bolo? Sewakwaphuma egazi phela bafethu. Angisayitholi sithini kahle kahle. Iyawazi namabongo hey. Yabuya la ikasi unqumuka seyahlanya mfethu. Uyahlanya unqumukane? Yahlanya lerela. Sithini futhi manje? Hey kabi ndoda hey. Hawu yini kudalekeni manje? Hey unqumukane mfethu. Eh. Ngamgcina ngumafuka efeza phela mina kanti kwenzakalani? Uthi vele ngihamba ndawonye ndawonye. Anto mafia lo muntu uphethe phethe yonke ithupha uhlanyiswa yini pho? Hayi asazi noma zaphela yimali phela phela hey. Ndoda ekabe kayibona le nto le kaqhubukani. Suze yaphela pho ugwayi ngingabhemeli. Hawu fethu skefu. Ngowani akangazi kahle. Thwala abantu kabi. Sekukhona nje ikhanda lomfana. Cala ukuthi singaphumuli. Yabona-ke ngoba sephithana kanje manje. Lo mndenyana wakhe lo kusazoqhuma isililo ngempela kukhulu kuyanyelela kuyeza. Imali yegazi, imali yegazi, imali yegazi, imali yegazi, imali yegazi, imali yegazi, imali yegazi. Imali yegazi, imali yegazi, imali yegazi, imali yegazi. Imali yegazi, imali yegazi, imali yegazi. Imali yegazi, imali yegazi. Sanibona. Hawu. Baba njani? Sikhona njani? Hayi. Awu, Nkosi yami siyabonga. Hawu, uvakashela abakhulu namhlanje. Njani? Mfowethu mina ngubhodloza umfaba omdala kaZondi. Hawu. Ngiyabona uZondi. Yeah. Kusho ukuthi ngalesi sikhathi kungcwatshwa umfowethu kwahamba kwavela ukuthi umfowethu ngathi kunabantu ayebakweleta nawo ngomunye wabo awayebakweleta. Manje-ke sifuna ukulungisa lezo zimo lezo ukuze zingabikho ikweleta ezilokhu zivela ngemuva ezazishiwo umfowethu omncane uZondi. Hawu ngiyezwa mandawo. Hey, kodwa ngathi ngiyakubona kancane. Ucashe ipho sonke lesikhathi uqhamuka. Hawu mina babuncishane ngahamba ngaleza ikhathi sisakhula. Ngashintsha indawo yokuhlala kodwa-ke njengamanje sengibuyile sengihlala la endaweni ngenxa yamabhizinisi nemisebenzi eminingi esiyenzayo. Sengisize nje lapha emphakathini manje. Ncashana iy'kweletu zinhle ukuthi yikhokho mfowethu. Sizwani namacala thina. Hey, ngicebile namhlanje Ncashana. Sisebenzela khona lokho. Ncashana mfowethu ngokuzwa kwami imali umfowethu yakweleta wona kwaku-50,000. Yiwo lo engiwuphethe namhlanje ukuthi ngizoqeda sonke isikweletu sikamfowethu. Hayi, hayi siyathokoza-ke siyathokoza-ke Ncashana kusho ukuthi-ke ubudlelwane abube buhle njalo kuqhubeke kuye phambili ngabikho amacala. Hayi, kunezinto ey'ncane umfana soyilungisa phansi uzobuye kunezinto ey'ngahambi kahle sayoqinisa. Hayi ungathuki incishana into ey'ncane uyabuya nje umfana manje. Angisho ukuthi ikhiphe le ngane. Angisho ukuthi ikhiphe le ngane. Angisho ukuthi ikhiphe le ngane. Ya? Uthini ngathi umama engixoshe la ekhaya? Ya? Uthini umama engixoshe la ekhaya? Anginanqoma manje mina. Ya? Yakwazi lokho? Yewe. Angisho ukuthi ikhiphe le ngane. Ikhiphe le ngane. Ufuna ukusizalise manje? Lo usinde, yazi? I see your face, you've been in pain. Kodwa Gugu mntanami, singamsiza ngani baba wakho kule nkinga le abhekene nayo njengamanje? Kodwa mama yazi le nkinga le ayinzima yona ijulile. Yazi mina ukuthi ngicabangani mama. Ucabangani? Ngicabanga ukuthi sivele siye kubantu bezulu, mhlawumbe ibona bangasisiza. Abantu bezulu? Yebo ma. Hayi ngeke abantu bezulu ngeke ngibadingi ngesikhathi. Kuze kube nje la ekhaya yibo abantu bezulu ngeke abantu bezulu cha. Manje pho yini ezosiza ke ma? Icebo lami bengicabanga ukuthi kungcono singacela baba umfundisi ezosiza. Kodwa ngeke ngizwe kuthiwa mina lezi zinto ey'kanje isizwa abantu bezulu namama. Kodwa akukho kuhlula umkhuleko, akukho. Yabo baba umfundisi lenkinga le ingasisiza kuyona. Abantu bezulu nje cha ngiyayala ngisayidinga abantu bezulu. Ngiyakuzwa. Ake sizame naye mhlawumbe singasizakala kuthiwa umuntu ungamehluleli. Yebo kuzoba njalo socela baba umfundisi. Yebo ma. Hayi simzame. Life inzima bafethu. People are dying ngenxa yemali. We even kill our brothers ngoba sifuna imali. Hey, sasijabula ukubona mfethu. Hey, athi sakugcina. Nangafani ngisalimele bani. Ngilabuya idangabane madoda umafavuvu. Hey, sihamba ngento ngoba uzenzisa kodwa noma ngoba ulimele. Ayilutho mfana. Hamba ngazo ngestrong. Ah, ungathi kukhona osukubalekela nje wena. Ngifuna ngife nje. Hayi lutho, ngisho kanjani enjalo. Sheni lethu mfethu. Mfana ngithi ngisanibona mfana. Thola siqo. Oh, amadoda. Kuyini idangabani kolo? Ngikufeni ndoda. Hey, nokubulala idakamizwa. Kodwa futhi kakhulu kuyeka. Uwe lo faka ufana idakamizwa. Awumayela yena. Kodwa Thixo mdali ngicela utshele mina kanti ubani lo wadala imali. Abefundisi sebeshela ingane bazehlisa isithunzi ufico komfanyane emakhoneni kufuna ukubamba inkunzi ingane mayibeyibuza uyaphi ithi mangicela ungangibuzi umhlaba usubhubhile. Awukodwa Nkosi, besingaba yini ngaphandle kwakho? Ingakho ngithi konke konke kwenziwa uwe ngampela. Ngiyabonga Nkosi yami, ngikhulekela isizwe Nkosi, buka i-youth phela sibuka. Awu kodwa Nkosi. Ithini induku? Hey mfana, usungidresse indawo sedladleni bethini. Unyaka kakhulu. Sithini manje manje? Eh manje bazokuhlanganisa nini nini sabala la. Eh manje sabala singajujula yini sithini khona? Manje. Yini khona umuntu usebenzisa ngakini mfo mina engadubule ebhesa ngini. Manje ngazongithathela nini niyazwana? Sichathele mabonga mfethu. Ngizomcheck. Okay. Mna ndizondwa ngabantu. Phathele bani? Hayibo ukhalelani? Ngani yami? Khuluma sis. Shona phela, ngento njani? Khuluma phela. Ubangadelana. Ukwenzeni? Khuluma ingane yami. Phela uma ngoba ngasho ngathi wavala umnyango mangingekho. Angiyeza. Ngiyakwenze lona. Yebo baba umfundisi. Oh baba umfundisi usufikile. Yebo baba umfundisi. Hayi nami sengiyavela-ke baba umfundisi. Usulungise yonke into ngale khishini? Yebo ngabe seyilungisile. Yazi ngiqeda ukukhuluma baba umfundisi usuyazi njengamanje sesangile. Awasiza washesha wafika yazi. Yebo. Cha wagumela. Yebo umfundisi. Njani? Siyaphila baba. Yebo umfundisi ngicela. Siyaphila umfundisi. Siyabonga umfundisi ukuthi ufikile. Nhlanhla ungena nje ucingo lakho mntanami ngibuye enkonzweni laphana kulabantwana abasha. Yebo umfundisi. Sinemkhulekano omncane sengithi ake ngiphuthume uma ngigumede mengidile. Ngabantu abahlonishwa endaweni kufanele ngaso isikhathi sibe nokuxhumana nami. Yebo umfundisi. Siyabonga. Kuku wawuhamba uza ngento umfundisi ukungathi endlini. Akusona isikhathi salezo zinto. Kunzima. Kodwa ngizozwa ngani kodwa khona sengikutholile. Baba mfundisi. Ayi, Yini mntana? Ngiyacela. Ngizoxolisa uma ngithi ngizokulandisa kakhulu. Bengicela uma ungakwazi ungiqalele ekuqaleni ungilandise ukuthi kumayelana noma kwenzakala kanjani ukuze sikwazi ukuthola indlela yempilo. Baba mfundisi, ukuqala nje ekuqaleni. Khona le ndaba le ngiyinto khona ngizoyiqala. Zama mntana, zama. Ngiyakuzwa mntanami. Eish. Hayi, ngiyakuzwa. Kodwa ke bengicela sithi ukubamba umkhulekano omncane ngaphambi kwawo le ndaba inzima kakhulu. Uma inzima izongidinga ukuthi ngihambe ngiyoguqa phansi ngedolo ngifaste ngikhuleke ngilanda amandla kophezulu umnini wakho konke. Uyangizwa mntanami? Kuzokwenzeka kumnyama kube ophezulu abantwana bakho ukuthi ubafuna noma benjani kuzima ziphi izimo abadlula kuzo. Ngizohamba mina ngiyokhuleka emsamo ngihlale ngilanda amandla kophezulu kuyila ngibhekana nodaba kuzogcina thina kuzogcina thina bakaNkulunkulu kuzogcina thina bakamoya. Engizocela njengamanje mntanami ngizofunda izwi elilodwa bese siyakhuleka sibonge bese ngicela indlela nginishiye nani nginiqinisile. Izwi lami lana mntanami lithi Izihlabelelo 120 verse 1. Ekuphekeni kwami ngakhala kuJehova yena wangizwa. Verse 2. Jehova sindisa umphefumulo wami ezindebeni zamanga. 3. Ulimi lenkohliso luya kukunika lwenzelela kuwe. Ngalamazwi mntanami ngithi njengoba ngencwadi engcwele isho ithi ngakhala kuJehova wangizwa. Nani senikhalile usenizwe. Sekushoda ukuthi sikhale sihlale phansi ngedolo sikhulume naye yonke into ibe ngendlela. Ngizocela ukuthi sikhuleke. Ngicela sibambane. Baba Jehova Simakade sesifikile phakathi kwekhaya. Ukufika kwethu bekuhamba nawe bekuwena ufikile uqobo lwakho. Sithi njengamanje ngicela ukushiya lo mndeni ngiqinisile ngezwi lakho Baba uNkulunkulu onamandla uzobe phakathi. Bantu abami ngiyabonga bengicela indlela. Maduze nje sizothintana. Ngiyabonga. Uyaqala nje sihlalele lapha phansi wena usibayela ngenhlamvu sibala ngenhlamvu sabaleka. Ubani ubani lo? Asimazi nje. Animazi? Thina cishe safa sazibona. Bengitshela ubani lo daba lo? Ngibona usikuhle lokho uthi nithule nje. Futhi niyabazi abantu abo yini into abanabo laba lapha. Hayi, lutho sejela simazi thoba. Ayibona ngani inkomo nje. Hayi, ngoba nathi siphuthuma sabaleka. Wena nomanje usalela ucela ucishe ufa la. Ngikhuluma yini manje akusakhulumele? Yabona angifuni phinde kubona ukuthi uzwala abantu aba. Yazi? Nina ngigcine ngizohlala la. Nangaqhubeka. Ukulale lapho nokubona ukuthi ngubani noba. Ngiyamtshela. Ngeke utshele ukuthi ngaduma ubani naso baba ababele bafuna nini? Nesitha nini? Cha. Warning yokugcina le. Angifuni ngiphinde nginibone la kulezi ndlu lezi. Sezwana? Hayi sesezwa sesezwa. Sezwana ndoda? Yebo sezwana. Akube kuhle usezwana. Sezwana. Sikhulu. Uzwakala ngathi khona into ephuthumayo ufuna ukuzokwenzela kwenze njani? Mabongo yazi ngathi kuzoba nenkinga. Inkinga? Ya kade ngivakashelwe uBhodloza. Bhodloza? Ukuthi yamazi umfana kaZondi. Angikhumbula uZondi lo bengikweleta imali eningi. Sangibulala. Uzondo unoba kwakhe. Uvuka waphi sikhulu sami? Hayi angibazi nami. Ufika lana uthi bathe uma behlangene bewumndeni babonile ukuthi le ndoda yakubo ibiney'nkinga ey'ningi naney'kweletu zabantu-ke. Usefika la uthi uzongikhokhela imali. UZondi ahambe engikweleta yona emhlabeni. Hey sikhulu sami yazi inkinga ke le. Esikhulu sami okwengiqhamuka nje kade nginalo abafana la phezulu obhazuko lapha endlini. Esikhulu sami ngiyakutshela sikhulu sami. Hey. Hleli laphana sakunansa incokolela namajika vele kuqhamuka elinye ibhokobhoko. Khipha intshiza lafayele lafayele. Akubuza umkhuhlane vele lafayele ibhokobhoko. Yazi ngenkathi elana yena uZondi lona behamba nelinye ibhokobhoko lana bathe uma bexoxa laseliphuma lihamba lona kwangathi khona into oyilungisa. Ah akuyona nje umfanyana omnyama nje osabekayo. Isikhulu sa uye. Yazi bekuwe nebhluku elimeruni mama ngibona kahle. Ya yazi ngathi khona ke into ehlanganayo. Ha sikhulu sami usho kushubile phela makunjalo. Labantu ababuyanga ngokuzokhokha ikweleti. Sikhulu sami khona into abaphezukwayo la. Kungenzeka ukuthi bazokhokha i-revenge. Futhi sikhulu sami ngoba sebeyasa betholile futhi ukuthi uhlala naye. Ngenzeka kanje Mabongo awuhambi uthi ucosha cosha kancane. Mhlawumbe khona ulwazi oluthe xaxa uzolithola ngala bantu bobabili. Ah sikhulu sami ngizokwenza njalo. Cela ungenzela njalo. Oh sikhulu sami. Sikhulu sami baba. Sikhulu sami ngeleli bhodlela nje ukusiza ekuthenini ngisho kuthiwa babuya la bazofuna. Okushiya uhleli la sikhulu sami. Uzawubona-ke na sikhulu sami. Themba mina. Ah sikhulu sami uzohlala phezu kwakhe. Siyazwana mnumzane. Uphuthume efonini. Ngabe kwenzani? Ubonga ubesefikile futhi la ekhaya waphinde wenza lezi zinto zakhe wayezenzile ekuqaleni. Ubonga leya ndodana yakho le. Yebo. Kwenzani? Awuchaze lo ndlela. Ufike lana mina ngigeza. Manje siyaqhamuka uhleli lapha. Ngithi ngiyathi kwangikhomba ngesibhamu ngihlalisa phansi. Bengingaboba ikhathi. Ngingabo 12 nje kanje kade ngiqeda ukugeza sana ngavuka. Funa ukhipha ingane yami leswini. Uma wakho bekuphi uma wakho? Kade semsebenzini. Yabo nje into esengifuna ngalo mfana ukuthi nimvalele noma kube khona into ezosivikela ke ngaphinda kubeke la ekhaya ngoba angisazi ukuthi yini okumele ngiyenze ngaye manje. Mama lo mfana wakho lo sa wathi umxoshile la ekhaya ubuye uphinde wabuya kanjani? Bengingekho bengisemsebenzini and uyazi ukuthi emini ngisuke ngisemsebenzini. Mina kodwa engivuna ingane. Lo mfana nje uhlupha kanjena asiqali ukubuya la ekhaya sikhuluma indawo lo mfana. Lo mfana uhlupha kanjena nje ingane ngiyayibona ingane labo mama. Ngiyakwazi lokho kodwa njengamanje ngicela ungisize. Ngiyakuzwa mama ngikusiza. Manje ngoba umfana wakho akekho phela atholakala kalula. Sokwenza kanjani ukuthi kugcine ifikile kule protection order le? Nizozama nizowutshela wonke amaphoyisa ukuthi nakho ngiphuma ninomcingo. Ayithi umsebenzi wenu lowo. Umsebenzi wesimpela. Cela ungisalela la. Uma efika la makwenzeke efika nje. Nisibonele ngokukhulu ukuphuthuma. Ningaze nilinde ukuthi kuze kuhambe isikhathi. Sokwenza njalo. Sabonga. Oh, kodwa Nkosi yami ubonga. Ibhazuka mfethu, awusho mfethu. Sesobheme lapho phela basixosha lapha endlini ebomvu. Yabona mfethu, mina angeke ngikwazi ukusuka. Sizophindela lapha sokuhlala ngenkani. Hey, inkinga yazi phela umuntu wacishe wafa lapha. Awusho ukuba vele wayefuna usidubula lapha. Mfethu, kanti awazi. Unzima nje lo osebenzile ubhodloza nje. Hey, mfethu uMabongo usefuna lo amjita lwami. Hey, uMabongo inkinga lena. Shaya ikhanda kuphela baba nje. Hey. Ayikushubile mfana. Umuntu ongathi umqale kahle nje for 200. Uzohamba kusinda nehlozo soya, yes? Bam. Bam. Hey, madam. Hey. Uqinisile kumabonga lo. Asebenze. Wale sidim lesi sengishiya sengimuka. Yes, yes. Ngicishana mina ebelungu. Hey, no. Cathi nya. Ubaba la ekhaya. Baba la ekhaya akekho. Ngizofuna ubaba la ekhaya. Ukuphi? Akekho ubaba la ekhaya. Hey, mfundisi buya la. Uyaphi manje? Uphi ubaba la ekhaya? Sesichazile amaphoyisa akekho ubaba la ekhaya. Yabo mama ngizobopha wena. Ngoba lokho kwenza ukuphazamisa indalo yomthetho. Ngibuza ubaba la ekhaya ukuthi uthi akakho. Oh, ngiyazi usebenza impela ngokomthetho. Baba la ekhaya ngeke simele. Akusimele sihle. Uphi akumanje? Njengoba usibona siyakena. Isima kusona ngeke kwazi ukuthi angaba semphakathini. Oh, kwazi nina lokho. Ngifuna ukumbona mina. Uthi uyofuna umbona kubaba ke ayisesingahamba sikhona. Nimfihle kuphi manje? Asangeni khona umbona ukuthi ukuphi. Akhazi. Asangidana. Adlala nina. Eh wena, usale ngicatha uba wena. Bambe ifutha la, hey, hamba man. Adlala nina la. Sasencinci impela ngithi salute kubo bonke abomrapper show. We gonna show kule rap sesifikile sesivelile kule ndima bazogcwala bazokhala bazosala kule rap sazophusha kule ndima sazohitha mna kudabdabda lapho phezulu rapper la awunakumela mawusithatha la ngiyakshisa ngamarang ngiyadubula mawusithanda nakuyisola ngithi inkosi sikelela kulabo mrapper bazogcwala njengegwala bazosikhathi bafuna ulwazi kuza kithi zonke lezi ezangakithi kule rap shamahit vele thina lana street rap killers gonna beat now or never sophatha le ndawo thina la siyavithisa kwizitha siyajabhisa kule rap imini uphathi bonke covid ngiyakudiliza show mrapper bangempela faka ibhithi sokwenzela sibe hithi ngendluzula rap killers sifike thina mrapper bangempela faka Sasazi my friend. Usukaphi? Khona la around. Hayi cha ngicela ngibuyisele sikhiphe semola yabo. Ngeke samele siyikhiphe nje sishawa sihambe nini? Hambe nini, Hey kodwa ukuthi konke ngisafuna ukuyenza lo bhazi kade ngibabona manje kade nginabo. Hayibo uhlanganisana nobhazi wena manje. Enye into umuntu abamfuna and nawe uzobe ukhona uzoyibona mngani wami khululeka uzobe ukhona. Alala sisi. Ngindlala indumiso. Khona. Hey, kula phela. Cha kuyadlalwa nina la. Shesha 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 shesha. Hey. Uzoziphakathi. Engene la. Engene, engene. Uthi ngixo ngendlala. Eh? Hawu. Ubona umuntu uyakhombisa ukuthi unenkinga uyiphilela kahle. Ukhulaphi umuntu lo? Yini unozodlala kamnini? Ephilela nje umuntu lo. Ingoba unje ngokungakhoni lokho awuboni umuntu ukuthi uyagula. Kaphili ikumkela umuntu lo. Yini azodlala ngathi nini? Yini? Ngazohlekisa ngoba uyagula. Yini? Animbuki kahle la emehlweni. Awuzange uzodlala kamina. Kaze ubaba uyagula. Ziyalantu umfundisi manje. Manje ngikhuluma nje. Abangazi. Usuyakholwa Mthetho. Njengoba besishilo uyagula. Uyagula. Mndeni waGumede. UGumede lana uyagula. Lezi zinto ezenzeka kuyena hayi ngobani ngoba kwamanje njengoba zenzeka lo menzi wazo ongumnini khaya lana oyinyanga mthakathi uyasibona kuyimanje. Uyasibona yonke lento eyenzekalayo ubesetshenziswa uGumede. Akusiyena uGumede kahle kahle obezuza ngalento eyenzekalayo, naye ubezitshela ukuthi uyazuza. Umuntu obezuza nguye lo uGumede, konke anakho ukuthole inhlanhla yabantu bakubo noNkulunkulu emuphe emhlabeni. Baba umfundisi ngixolise usho ukuthini uma uthi ubengazuzi ekubeni ubaba edume wonke umphakathi lona ukuthi uthwele. Mntanami uqinisile, ngifakazela wena. Nami ngumuntu wasemhlabeni bengazi ukuthi uGumede igazi labantu limenza belentela. Mfundisi, ngikholwa konke lento oyishoyo mina. Lo muntu lo ubalekela ukuboshwa lo muntu lo. Uyazenzisa lo muntu. Ngelinye lamalanga uyoyibona lento mntomthetho. Mina ngishiya nayo lodwa. Angiqedile ngalo muntu lo. Ngizobuya. Hayi kuyezwakala. Sazi ukuthi bangakholwa balo muntu uyagula. Bantu bami ngizokucela kunye. Ngicela ngiphinde nsukwana ke ngiyokhuluma nongaphezulu ngiyozila ukudla. Uzoba right. Umuntu kaSathane loyana uzoyibona kufanele. Ngicela sibaleke. Sizobuya ensukwini. Hayi, abangazi kahle. Sekwesibonelo ukuthi ubani onamandla phakathi kwami nalo mfundisi wami. Yazi lento iyadida phela manje. Namanje ungumngane akatholakali. Akwazi uzela ntanti. Kanti udaba lakho alifakanga nemaphoyiseni? Phela kuthiwa ungumngane wathola ingane yanceshana. Yingakho nje ingatholakali kwamanje. Yebo phela anti awukwazi uyizwe nale ndaba edume kangaka le ndaweni. Ngezwa kuthiwa kutholakala naso seyahlanya. Sehlanya ngempela? Hawu zinjalo-ke anti iy'ndaba. He. Hayi umuntu yoka. Uyazi mos, nayi into engikhuluma ngayo. This is what I'm talking about. Oh yeah. Oh yeah. Sasa Awu ngiyala eboli. Usemusha usiphathele noma ibhodlela phela lesicela mina. Kodwa ngizoliphatha ngani ngoba nginamali nje Nkosi yami. Hawu, anisho. Uphi uSpy? Angisajwayele umbona ehlala nani. Kwenzakalani? Hey uSpy wacishe wafa mfethu amaphoyisa athi nje afuna aphinde mbone ehleli nathi. Hawu, usho njena? Hey. Yo. Mfethu, hayi local ngiqhamuka ngapha. Hawu, okay guys, ngizonibona nisale kahle. Boss. Sho mnumzane. Yebo boss. Hambe kanjani? Boss angimtholanga lo muntu. Ngithe ngithi ngiyafika endlini, hey boss ngifika khala ibhungane ngempela ngimthola. Ini? Ungenza kanjani leyo nto? Boss ngifike kuyakhombisa yena ukuthi bekhona endlini ngaso lesa sikhathi ethi ngifika ngaso. Angazi uphunyelwe kanjani. Hey baba, kuzomele unyuse amasokisi baba. Leyo nto angiyidinga phansi. Ngizozama yonke indlela boss, ngizozama ukumthola. Make sure ngiyifuna phansi le nto. Ngizoluyisa ngempela ikhanda boss. Akube njalo, akube njalo. Oh yeah, utholeni? Yeah. Hayi ngithema ngithi ngiyacinga cinga sikhosana. Ngathola ukuthi ulokuzana ubhodloza ngokuqinisile ukuthi uyasebenzisana nalofana lo wayefikile lapha endlini ebomvu nakho ezama ukudubula. Kodwa ke bese ngithola isikhulu sami sokuthi njengoba ebuyile ngithi akanamuzi la. Manje uhlala Ngitholile isikhulu sami sokuthi uhlale ekhala kuwe yelo washiyayo. Oh okay. Ngicabanga ukuthi ucashe khona isikhulu sami. Yazi mabonga wenze kanje. Ngicela udile nalo mfana lo. Ube phansi nje phezulu naye mina ngizoyibambela le ndoda leyo uzothi. Hawu baba isikhulu sami uzoyenza njalo. Hayi isikhulu sami nomngane wakho isikhulu sami. Okay, konke njalo. Sure. Ubheke nabafazi ngoba bafa basi. Hayi bonene phakathi. Hayi angihleli phakathi ngikuthi ngiyaphuthuma. Sengithele isikhathi siyagcina ndoda madoda. Hey ayisazama. Hayi sazama. Kwazi sephela ngibanga ngisabuya nizomazisa ukuthi kwenzakalani kwaleli cala lokulahleka komntanami. Oh icala lokulahleka ingane yakho. Ah sitholile sithe masiphensa sithola ukuthi ungumngani umuntu othinteka kuleli cala. Nawe uyazi ungumngani ukuthi udume ngani izinto zakhe bezenza. Ba ndoda madoda into engilethele kahle kahle. Kunodaba la. Ngithe ngizokhuluma nje la ngoba ngiyindoda engiye ngithi ukukhuluma la. Kune taxi owner efile kule ndawo. Ufika kwayo kunegameko ezibikwa lapha epolice station ukuthi kufa abantu kungezwakali kunyamalala kanjalo. Ngabe ukhona okwaziyo ngalolo daba lolo? Hayi, mina phoyisa hayi ngaqinisekisa impela ukuthi hayi angazi lutho into efana nalezo hayi angazi ukuthi Kuba kuhle uma kunjalo. Uma ukuthi uyathinteka khona nawe unesandla kuleyo nto leyo. Ngiyongena ngigijima la ngizokubopha mina. Hayi njengoba besengishilo hayi anginalo ulwazi phoyisa. Akuhle uma kunjalo mfethu. Kodwa le ndaba le noma ukhona okuzwayo ngoba kwazi ukuthi sakhile emphakathini bese kuqhamuka kukhona umuntu. Ngoba umuntu osona lo wakazondi. Kodwa kasisaphela. Phoyisa uma ukhona engizwayo sengiyokuthinta. Ngiyazazi indlela zokuxhumana nawe. Hayi, ngiyabonga mfethu. Bonga mina. Hayi. Njengoba bengishilo ukuthi angihleli. Ma kwenze njani? Ngisuke ikhala endlini. Ingane. Awungani lana mama. Ayikho ingane hayi wena nje udinga ukuthi uhlale phansi wehlise umoya. Ile micabango leyo nawo nje makhona hlala mama la. Uzoba right na mama uzoba ngcono. Musa ukucabanga mama. Awukho ngane lana. Oh Nkosi yami. Yini kwenze njani? Yini? Bekezela sifowethu. Okay. Oh, you make a best la. Talk to me now, you make a best la. Bias la, boy, you make a best la. I'm so shake up, shake up, oh, you make a best la. Bias la, boy, you make a best la. Talk to me now, you make a best la. I'm so shake up, shake up, him lo, I saw an avatar. Him lo, what's an amshanje? Him lo. Fonela umzimba. Bani umzimba kana yini? Ngabe lento engicabangayo. Hayi. Yena mpimpi kanzima. Uyena umdese mzimba. Hayi ngiyayenza usibhali lonto. Sibhali umzimba hlanganisayini. Kufanele ngimvakashele nomjwayela. Phela Satan uzophelela ubudlala ngebandla. Mana manje ubaba akabuyi la umsemakhaya. Lutho akabuyi lokho engimthumile nje lokho ethi uyangena. Hayi nenkinga lo mfana hayi. Umbheke Ngibona la ekhaya. Ngikuyahamba. Hleli ngithule la. Sinibona. Yebo mntana. Saphila. Saphila. Kade ngikuthumile ngempela ubuhleliphi. Lokho ngithi uyangena lutho. Ungabusabuzana imali ngoba umbone nje hamba nomngani wakhe ubanjezelwe uyi. Mama. Yabona namhlanje uzobona. Safa umcebo la ekhaya. Thubu. Uyabona manje? Ngoba nje ufika la manje. Ngikhumbula ngasiyokhanyisa manje endlini. Ngiyakhumbula. Ngase ngahlangana nobe uthundwane. Ngiyawona le mali, imali yakho yomgwaqo le, cabanga. Sesibona ekhaya. Baba, awusanoza thina. Sesithokoza. Yes. Ingabe busuyenzani ngoba usunyama lesikhathi eside nje welondeni? Ade ngenzini lutho. Akube kuhle mathi ungenze lutho ngempela ngoba udokotela wamuzwa kahle ukuthi wathini ngo. Angiphinde futhi angithandi futhi siphinde sitataze njengasekuqaleni. Hawu khuleka mama ngiyalalela mina. Uthi nengane yakho iluzile ukuphenduka. Phenduka usunenyanyezo 80. Ayi cha. Luzile impela ndodakazi. Sanibonani. Yebo, kanjani? Siyaphila. Ngiyaphila nami. Yebo. Hawu ngihlangane nalowo Mathando lo umngani kaBonga. Ngamnikeza leya protection order. Awu, kwakuhle. Awu, Namanje bengakayitholi. Lutho niyamazi akatholakali kalula bayachaza namaphoyisa ukuthi nawe yahluleka ukumthola mina bengizomthola phi? Ake sithembe ushilo mhlawumbe ngoba seyitholakele seyitholile nje i-protection order. Singeke sakwazi ukuzohlupha undodakazi wami la ekhaya. Hawu ngeke bese kugcina beke sengimjaha ngey'ndaba. Nisale kanjani? Hawu salile nje nondodakazi bese thenyana bese ngixakwa yilokho nje ngoba phela bengasamboni bengukumbuka nami ngabona kude ngedwa lapha endlini. Mhlawumbe ubelele kuyokuthanda ukulala loyana. Akuthanda kanjani kodwa nengane nayo izolala phela. Mase yobeletha. Hawu so Uzobe uwedwa, seyinkingeni. sis. Mina nje ngeke ngihluphe. Fake ebhaleni umuntu ngime seyisitobhini. Oh. Hey, spy. Hey, mabonga. Ah, hayi bo right. Hayi. Ngicela nami seseshe ebuthongo. Ah, wefethu yazi. Ah, wefethu yazi ukuthini phela. Suka lapha phezulu kwesakho. Manje mfukile phela. Akuthi kuyafika lapha bangijima abasakwazi wefethu. Ya, nakhona vele bengasahlali khona phela. Zithini kanti wefethu? Alutho nje sengithanda uyidlalela ngedwa. Thanda uyidlalela wedwa. Qinisile lapho sibaya. Dlala wedwa shushu. So kunjalo-ke wena mfethu wena sibhaya yabo. Kahle kahle mfethu yabo into engiyithelayo. Njengomshida wami engiphila naye yabo. Kwenzeke wena sibhaya mfethu yabo kube nezinto ey'dalekayo yabo. Ndlela zakho wena mfethu nawe yabo. Manje mfethu kahle kahle. Kahle kahle yabona wena sibhaya. Njengomjida nawe ungangicebisa mfethu ukuthi lowo muntu lowo ungamenzani. Ya wena nje uwuwe mfethu kudala sewumuntu yabo. Cishe mfethu nawe ulahlekelwe impilo yakho mfethu kukho konke nje. Wena lowo muntu mfethu ungamenzani mfethu lowo muntu. Oh, buza umbuzo umuntu kanje bese lo muntu lo ngamcisha bese sure. Sho vele nje umgudluzi. Straight. Ngoba vele ukhetha ukuba impimpi. Yabo. Wadayisa ngempilo yakho. Futhi vele lo muntu akanandaba nawe. Ayindaba nalo. Sure, straight. Angiyakuzwa mfethu. Ah. Futhi kahle kahle vele ayibona lento lokuthi nami ngavele ngikucinga. Aba, uyimama wafethu. Mama. Ngizele mfethu. Ngizele mfethu. Ah! Fuck. Zokwenza ikota ngishaye i-four play nge-archer mba nxa please shaya ingoma. Uma ngiguqa ngamadolo ngikhuleka kuwe baba ngiyasizwa isandla yabashaka isandla sakho. Oh, hallelujah. Hey uma ngiguqa hey ngamadolo hey baba ngikhuleka engikhuleka kuwe baba awu baba ngiyasizwa ngiyasizwa. Mfundisi akangazi kahle lo. Lo akangazi lo mfundisi. Hey. Akangazi kahle lo mfundisi. Lona akangazi ngifuna ukubona ukuthi ubani yona amandla. Ngikhuleka Ubani wena? Hey. Hey. Akangazi kahle. Akangazi kahle. Sakho. Mfundisi wakho ufuna ukubona ukuthi ubani onamandla akangazi kahle mfundisi. Namhla namuhla namhla namuhla akangazi kahle. Baba ngiyasizwa. Baba ngiyasizwa. Asizwe isandla. Usinda kanjani umuntu? Hey! Hey! Mkumlele awungizazi nje mkumlele nto le mkumlele ubaleka ngamfundisi ubona lo mthakathi lo uzofuna ngiqonde mthakathi lo amngizazi nje uthi uyangicebisa wenza nje hey manje mina ubale ubiziwe wahlela kuwena uyayibona mntana manje ngakutshela mntanami ngasho abantu abangathi one day uyosebenzile usebenzile kangaka usebenzile kangaka haleluya mntanami ungowakho uyakudinga sukuma mntanami sukuma mntanami ngishilo abantu abami uyophuma emaketangeni umoya oyingcwele. Amen. Awuphumile moya oyingcwele. Hallelujah. Hawu. Kubayede mfana wami umuhle kanjena kodwa. Kwazi kwakuyini ukulingeka. Kodwa usathane nangu siyamazi. Ngibonga mfundisi le nyanga izongifunda ingiqonde. Yongifunda ingiqonde. Ufuni kanjalo. Yongifunda ingiqonde lo. Udinga ophezulu. Yebo. Ngizophenduka mfundisi ngibuyele Into zakho zonke zoqhubeka njengoba kodwa uma uyinikele kophezulu. Haleluya. Ngiyabonga mfundisi. Ushawa umoya. Hawu. Hayibo! Hayibo! Usinda kanjani umuntu? Hey! Hey! Usinda kanjani umuntu? Yame lapho! Hey! Hayibo! Yabona sometimes ceba ngemali yegazi akukho right. Yabona ukuthwala kodwa ngeke ngifune ufume kakhulu. Igwezile indaba azoyiveza. Sandra, igwezile zasecingi uthwele. Uthwele. Kuyagoqa sikhule sazi ukuthi izinto ezinhle kumele uyisebenzele uyikhanje ukuze ufeze iphupho lakho. Mnumzane, phuthuma la, phuthuma manje. Kunomonakalo khona, phuthuma, phuthuma. Ekhaya kwaZona. Awu, mnumzane. Njani indaba? Sikhona ninjani ba? Awu, cha, siyathokoza ukuvakashelwa zikhulu. Ngingakutholela ukuba okuphuzwayo baba. Ah no, ngiyabonga wena indaba. Angisafiki kulezi mina sengayishaya lokho umhlophe nje kuphela. Awu, kusha ke lokho. Ize ngani indoda? Ayi, indaba ngithe angikuvakashele. Ukuthi sekukaningi ngithi ngiyabheka ngiyabona ukuthi hhayi indoda bengicabanga ukuthi mhlawumbe ukufika kwayo endaweni izosilethela izinto ezinhle njengomphakathi kodwa manje hhayi angitholi kahle indaba kahle kahle ngempela ukuze ngani phakathini. Hawu, mnumzane thina samadoda nje avuka ekuseni ayizamele lokho nalokho ukuze siphilise imindeni yethu kahle. Angazi kodwa ukuthi ngabe uqonde ukuthini ngalokho kushoyo mnumzane. No, ukuthi sekukaningi lo ndaba ngibona leli bhokobhoko lakho lizulazula lapha kwami. Manje angazi, angi-understand. Hayi bo, lo mfana ongigadayo? Ya, yena kani. Hayi. Usuke efunani kwakho uzulazula wenzani kwakho? Angazi, yazi ngize ngicabanga ukuthi mhlampe kungenzeka kube nezengengqondo ukuthi mhlampe uzokhokha isibhongo, mhlampe ukushona kamfowenu uzonke. Hayi, ndoda ngiyena mina lo muntu. Angiyena umuntu wezimpi mina, ngiyiphilela nje impilo nomphakathi, ngiyinakela amabhizinisi ami, akukho okunye. Yabona zona, ngiyindoda. Angithathwa la. Thina sesahlalele ovalweni. So umuntu usehlale eyibhekile ngaso sonke isikhathi. So uba wenza sure ukuthi okwenzayo awubhayizeli ngakumina. Hayi bo Ncishana. Yeah. La magama akho abhekile. Kahle kahle angibhayizelanga ngibenza nje. Okay, isibingeleli sona siqalo, then the 50 questions engizobuza kwabamnyama cause ngididekile, ngilahlekile mangibhekile. Ucinga ethi uyaza phela. Ake ngixoxe ukuthi ethi ngisanda ngikhulula manje ethi sehlangana nawe. Uyazi ukuthi kanjani inkosi. Ethi uyenza. Nabo Kayinalo ishandisi le. Hayi ulidlakho. Sengawenza nje kubona kanye ishandisi. We just need to know English. Benza olwethu manje. Yazi olwethu futhi akugcwali olwethu. Yazi akugcwali olwethu futhi. Yazi olwethu futhi aqala ngixoshe ekhaya. Selifaka i-protection order mfethu. Ngithi mina ngisavumelekile mfethu ukuthi ngiye lapha edladleni lami mfethu. Yazi olwethu mfethu. Selixobe emseleni manje olwethu. Selixobe emseleni manje olwethu. Yazi ukuthini manje? Ukuthi ngigcwale ngaletwana. Gcwala ngolwethu. Ngiyazi-ke bafethu uma ngifika kulo msebenzi lo ngizowenza yazi. Sifuna ukubona ikweleti yaxhaphaza ngijwayela Mngani wami. Hey. Iyawusho phela agcine ngizwe indaba engangiphathi kahle mngani wami nge-timer lakho mfethu. I-timer? Ah mfethu. Awu mfethu i-timer mjide. Wasekugaxele kanjani mfethu? Hey ngiyazizwa izindaba ukuthi i-timer lakho mfethu lasekumerela nje mfethu i-timer lakho mfethu. Selihlanya show nje ngani lingasazi ukuthi lenzani na lenza into mfethu ongokubona ukuthi umuntu ophilayo ngazenza lezi zinto ngani. Ayi khona mfethu yabona into esenziwa i-timer esayithusa mfethu. Yabona nje kwanawe mfethu lapho kuthiwa lapha wawukhona. Wawuzobona mfethu. Kodwa ke nhlahla leyo weke yabo kwasiza umfundisi cabanga. Yafela mthandazela mfethu i-timer la grand yabo. Ya selingcono nje manje akusafani. Mfethu akusafani khona manje vele sisamkhona ukuthi sibone li right akusafani kuqala. Ya awungcono ke mfethu mina ngaphatheka kabi mfethu ngizwa mfethu ngolokhu ukuthi hayi i-timer lomjida mfethu hayi kuyabheda mfethu. Xa umjida wami mfethu ngikhunza kangaka kanjani manje. Akuhle ngani uma ukuthi i-timer seli grand mfethu kufuneka lokhu impilo kuphela ngani. Akusafani mfethu. Ya kungcono mzala. So zama usincenga impilo nje nani i-timer lapho. Yize noma bese kunzima kodwa nje makuseyimpilo isaqhubeka akuhluphi yabo. Kodwa manje mfethu yabona khona into eyangiphatha kabi yabo. I-timer wena mfethu lento le elayenza kumina. Eish. Alifethu nje manje nje athi ngayishaya ngami lapha edladleni. Efuna ukuthatha nekhanda lami cabanga. Ucabanga ikhanda. Yes. Ah nawe wenziwa ilento le uhamba inyanga wena ngane yabona inyanga ufuna ukulukuzana ukuba grand lento ojika ijikele le yabo. Kodwa hayi masaqhuba grand i-timer ayikho inkinga bethu yabo. Ya yonke into i-right. Ngoba ngicabanga nami vele ngabo thuka nje yabo. Bethe mehlale phansi laphana edladleni siwumndeni yabo. Angazi ukuthi yini lengakali lifuna ukuthi likhulume nathi. Hayi nento mhlawumbe lifuna ukuthi nikuyixoxa nje kuhle phela umndeni buhlangane nemfethu yabo ube nama meeting ambalwa ukuthi umndeni uye phambili yabo. Ya phela vele into efunakala umndeni phambili. Hayi Okunye akuhluphi kulandela emuva. ngizobona lezo khazi zakho usu attend meeting. Zinjena, uyacelebrate la. Bangitshele, Yini kwenze njani manje? Zokubopha. Ngakutshela ngathi uma uthi nawe ukhona uthi into yakhona. Uzobopha. Hey, wenzani? Xa wenzani? Ngakutshela uma ukhona uthi into yakhona nawe. Okay. Ngikubopha. Lokhu nginana. Cela ukhulume nomeli wami. Cela ukhulume nomeli wami. Ngakutshela ngathi ngizokubopha. Ngikukhuluma nomeli wami. Hey, thula. Ozokhuluma nozokusho manje ngasenjengofazi wenkantolo. Unelungelo lokutholela ummeli. Uma uthi awunawo ummeli, inkantolo ingakutholela owakho ummeli. Hamba! Hey Shakes, awuhlala phansi mfana wami. Uyaphila kodwa mfana wami? Ngiyaphila basi. Ya, ngithi lapha angikubonge phezu kwezimo sezenzekile. Ukade unami awuzange uzungilahle. Upho awungitshela ngaphambi ukuthi ngiqhubeke, uphi lo mfana lona osebenza naye uKhosuku? Hey, boss, yabona lo selokhu nje boss kwenzeka izinto lezi boss ish. Hayi, yini khuluma ungasabi, khuluma. Kwenzakalani? Hey boss, uyakhumbula isikhathi esidlule boss kunenkinga nje zikushiya kancane. Ya. Lapho kwabaleka khona thina ngeke kwazi ukusebenza nomuntu onalenkinga. Oh ya. Hayi, no, ndoda ngithi angikubonge, ube nami isikhathi esinzima azange uzongilahle. Ngalokho ngizoqomelisa mfana wami, ngizoqomisa kakhulu. Kulungile kodwa ke Nkosikazi. Baba. Ndodakazi. Yebo baba. Ake nize lapha. Kunento engifuna siyikhulume la. Awu, wena nawe usabona ukuthi usamhlonipha. Nkosikazi nayo ndodakazi. Kunento engifuna siyikhulume la ebalekile ngoba sengikhona nje. Njengoba isikhathi. Hawu, lo mfana ubafana ngoba ubethe ngothuzo belapha. Akafika manje. Hayi ngicabanga sesendleleni ngiyabheka. Hawu. Hey, lo mfana angimazi ukuthi ungenelwa yini ngempela ngempela mfana. Kodwa mhlawumbe kulungile. Cha, mndeni wami ngithi ngifuna ukuye lapha ke nginibonge isimo esidlule kuso lapha asimnandanga. Nangu lo mfana lo. Hey wena mfana. Wenzani lo mfana? Lo mfana thina manje akahloniphi. Hlala phansi. Mawakhe. Ubukuhlala nawe ngane ekhulu. Ubuye ukuthi ngeke iyenza nje. Okay. Cha, bengisakhuluma nanangu Shakes la ukuthi no ngiyambonga ngalento ayenzile, ngizwile nangani ukuthi isimo besingesihle lapha nami nginenkinga. Manje bengifuna ukuthi ke ngixolise. Ngiyazi ukuthi isimo esenzekile nami ngalingeka. Ngalingeka so manje bengifuna ukungixolise ngathatha nami ngesandla sesinxele. Bengifuna ke ngixolise ngithi okwenzeka ningixolele. Nami ngabuka ukuthi umndeni wami uyayidinga imali. So ngabona ukuthi kufanele ngihambe inyanga khona ngizokwazi ukuthola imali. Manje ke ngiyafisa ukuthi ke sidlule oxolweni ukuze lo mndeni wami uqhubeke uye phambili. Mina baba ngiyakuzwa mawuthi njalo futhi angisiboni isizathu esiyenza ukuthi singamxoleli ubaba ngoba konke ayekwenza wayethi uzama ukuthi enze thina sijabule. Wonke umuntu uyawenza amaphutha bafethu, naye ayekwenza kwakuphathelene nomndeni wayengazenzele nayedwa. Mina baba nje ngiyakuxolela ngoba konke wakwenza wawuzizamela thina ukuthi siphile impilo emnandi yize kwakuyinto wawuyenza kabi, kodwa nje mina ubaba ngiyamxolela. Cha, ngiyakuzwa ndodakazi. Uthini kamama? Phela ngifuna ukuthi ukukhuluma ingane yodwa, wena ungakhulumi. Hayi iqiniso baba, siyaxolela. Wonke umuntu uyawenza amaphutha. Ngathini? Ngiyazibongela kulokho, ngiyazibongela kulokho. Uthini lokho mfana? Uthini mfana? Ngiyazi phela unika iqiniso. Cha mina baba la ngiyawuza impela ucela uxolo, wazi lento le kanje kanje ngoba engifisa ukwazi mina ngoba wofuna ikhanda lami kwakuzokwenza. Hayi shiya lokho ngicela ngiyasho ngoba ngicela uxolo nje ngalingeka nami kulungile. Okubalekile engifuna ukwazi ngiyabona sikulumuzi kodwa angazi ukuthi safika kanjani lapha. Kwenzakalani? Ake ngichazele, ngoba phela asikhona kwami la. Manje njengoba njengoba sengisindile nje ngifuna ukwazi ukuthi safika kanjani. Hayi baba, njengoba usubuyile nje baba umfundisi usacela ukuthi sihlale ngala. Kodwa sayilungisa lekhaya ngoba ekhaya bekonakele kakhulu. Then ke sizohamba siyekhaya kusasa baba. Hayi cha, kulungile ke ngicela ukuthi kusasa sibuyele ekhaya kubile kube mnandi ngizobe ngithenge nje ukudla okuningi senze nebraai kube mnandi. Sagcinanike bo, hayi. La phela ngiyazi ukuthi ngenza izinto zenzeke. Cha, kulungile. Bekuyilokho nje ukuthi ngifuna ukuthi ngike nginibonge bese sikwazi ukuthi sikwazi ukubuyela ekhaya. Umndeni wami. Awubuye impilo, sijabule sonke. Hayi ke akube njalo. Let the beat go infinity. Shona phansi, shona phansi, shona phansi. Namhlanje asilale kushikwa shona phansi. Uma sibeshene Ya ngisekhaya. Nini? Namhlanje asilale kushikwa shona phansi. Uma sibeshene kujeje kangaka shona phansi. Uzokhetha omthandayo ubheke na shona phansi. Kwenze njani shona Ngizobona ekuseni. Oh, khona semnyango futhi ngizobuya kufonela. Yebo. Asengifike kancane ke. Ngihambe kahle kodwa ngempilweni. Linjani phela ngishisa la ngaphandle ngiphezulu isikhulu sami Kungcono wena uma nesikhulu. Kodwa ngakithi abantu njengami ngihlale ngiyodwa ngakithi. Ngikubhore kanje manje. Kunedikishisa ngangaka. Uzoqhubeka sifike thina basho Ngidinga ukuphuma. Ngasho futhi ilanga lishisa kancane. Nini? Manje sisafuna ukuxoxa nawe ngithi sihlala kancane thina lo mzimba wethu. Ngiyabona mama. Ngicela ngizomthola ngikwazi ukuthi ngiphila. Ngibuya nje manje bona. Kuma baba hayijampile thatha noma isumbo okusalayo ubambile sikhova kuze kuse hayi no ijampile uyakuxove abazali hayi laba bafe mabebuza ulale kuqamba amanga ngilale ehlahle besishibisa kwantombi vele ulale Hello? Yebo. Bazo usungeza yebo ukhona. Phuthuma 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 kuyobuya manje. Alright, sure. Okay. Kuze sifane nesakho. Siyabonga. Sizoshaya thina la. Hayi. Lesihlanu kobo mama. Lesihlanu hlanu. Hayi. Sengiyahamba ngiya ekhaya musa ukukhala iphuphi linomulo Sengiyahamba ngiya. Hey mina ngazi umoya wami uphansi. Ngamuntu uzokwehlelwa yini losuku lanamuhla? Mina ngicobekele njengana lokhu kusila sikhahleni namhlanje. Futhi khona inkinga khona kumele athi bona nodokotela ndodakazi. Ngicabanga Kwenzenjani manje ndodana? Mabonga. Ngiyacela mfana wami. Ngiyacela Mabonga, ngiyacela. Mabonga yini? Oh, ndodana. Mlimali. Kodwa kusami. Oh. Usithathaphi isibindi sokuthi uxoshe mina ekhaya? Awusicelele phela ndodana. Umama uzongijwayela mama. Ukuthi ifa lami lonke le. Ndodana thatha. Mama. Mama. Umfunele ungikhonzele kumyeni wakho. Yes. Ukuthi sehlangana kwayo. Yes. Saru Beats. Turn up, turn up, turn up, turn up, baba. He said, turn up, turn up, phela. Sabo, baba. Lala phansi. Ngenze lutho. Phansi. Phansi baba, ngenze lutho. Phansi, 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 phansi. Ungambulala bafethu. Ukubulala wena. Ungambulala bafethu. Ukubulala. Ubaba ngasaphuma nto kuphuma nekamelo longena. Awuphume baba sami. Ngiyeza nkosikazi ngiyeza. He, awu. Yabo, awusemuhle. Awu. Usengena le studio yakho yanokusho. He, nawe uyazi phela ukuthi into zami lezi. Hayi, for sure ungqumlwane ubuyile esikalini. Awu, nawe uyazi nkosikazi ukuthi phela yabona njengamanje nje sibuyele ekhaya nje yonke into Awuyekani ukuvuka ngokuthanda sambeni. Awu, asambeni asambeni. Nani yabona?